Sawa. Azi bengihamba ngibhekana nomuntu omuhle. Hawu, yazi yini le ndlela bese ngihambile angaze ngimbone omuhle. Khululeka mina sengimbonile lowo muntu omuhle. And futhi wena. Ake bhuti ungangitshela ukuthi uzonginika imali ukuze ngithulise intombazane ethize. Ayikhululeka. Igama lami ngu-X. Cela ukwazi ukuthi ba igama lakho. Igama lami ngu-Am. Ngiyajabula ukwazi X. Ayindaba ngibiza ngo-X. Ngoba u-X engasolveki. Cabanga ukuthi wena ungangisola. Hayi bo-ke X, manje mina ngisolva ngani? Ave ngajabula kanjani nekubona kwesibili. Yazi-ke mina asiyo intombazane etholakala kalula. Azi beyilindele lo. Umuntu omuhle njengawe akumele etholakale kalula. Hhayi-ke bhuti, shuthi sebesebenza amandla akho-ke. Hayi ngisakhula. Uma wayehlezi ngitshena ukuthi ngenyanga. Buka nje, inamba yakhe iqala ngo-zero. Bafana Jesus, vele zonke iy'namba iqala ngo-zero. Futhi uma wangilahlekisa. Nazo lezi ezinye iy'namba eziwu-nine ziyafana. Hawu, lezi ezinye eziwu-nine ayifani ngoba suke sey'shintshiwe phela. Wangakuthemba manje, obhalela iy'namba zakho Sbo. Me. Umsebenzi wona le? Eh, iyona. Ngizama ukufonela ntambama, check ukuthi iyona ngempela. Uma ngizocela something. Hhayi-ke angivamisile ukuphendula ifoni ntambama sesekukhona imali. Into ofuna ukuyicela ungayicela manje. Azi uma manje le nto, kuba ngathi kuthatha otherwise. Kanti kuthatha special. Kaze uhlale wenzani bhuti u-ex? Wazangihlonipha bo. Ngizombiza ngobhuti. Futhi ungangibizi ngobhuti, ngibiza ngo-ex. Futhi gcina ukuhlangana nawe, ngizokusendela i-location. Hayi bo ex, inamba yami usuyithathe phi? Hayi bo, manje inamba plate lo nginike yona la. Before sifike lapho ama-number plate, awuphinde usho igama lami futhi. U-ex. Ma, uphinde futhi? U-ex. Okay. Ubhala inamba yakho e-right, hhayi inumber plate. Hawu, ngicela ungivulele phela. U-Ama uthe uzodlula ngala and ngithe kuyena sohlangana lapha and futhi-ke wena uzomfica lapha. Awusho, uthi ubufunani lapho? Hawu, yazi asambe ngithe kuyena soyimbuza ngale ndaba yabhidini ukuthi Awusho Juba, le nto engizama ukuyenza nenzani vele? Angazi ukuthi ukhuluma ngani mayayi. Awazi kanjani ngoba uthumela ubhutshu? Hey, uyena ubhutshu ibhoza yethu, mina angazi lutho. Ibhoza yini kanjani manje? Ngoba mina ngabe uthi uLebo uphethe ama-gents. ULebo sewahamba wayenanda, kwasala ubhutshu waphatha. Uphatha nje ube uba. Khulekani, ubhutshu wayibeka yena. Yabona-ke seza amavoti. Wena uyozivotela ukuthi mina noMbube no-X siphathe, hhayi ubhutshu. Ngeke ngalibona ivoti lakho lapho. Sokuxabana. Tswa. Esayitshela dala. Yazi inkani ngizokushiya la, uyazi u-Amo manje iy'khathi zakhe. Masibe happy ngotshani, masibe happy, sibe munye. Wee, nangumfana. Athi ngihambe ngaze ngibone. Yebo, uyabumuntu wami simlandele. Amu, ukhuluma ne awu. Ex bandla ngifuna ukukhuluma nami ngikhuluma nawe nobukelemu obukhulu. Hawu. Ebe amu uyaphi lapho ngoyini ngala. Ex, ngilambile and usungilambele ulude kakhulu namhlanje ngisacela ukuya ekhaya bandla. Sabona Amu. Wazwa mu. Yabona lobu bukela amade ngikhuluma ngabo, ngisacela ukuhamba bandla. Hawu, sesibangani manje ngoba khathi sigcina ukukhuluma sase-right. Cha, ayikho into esiyibangayo ukuthi mina nje ngifuna ukuhamba. Okay, it's fine. Fundeni namhlanje. Hayi ngeke ex, nawe uzongibuza ukuthi bengifunde kanjani esikoleni. Yazi ukuthi bengafundi esikoleni. Ungathi ungiphendule ngoba usuqedile. Hayi ke okay ke ex, it's fine. Ngifunde ngokusolve u-ex. He, umuphi lo thisha ohlakaniphe kanje? Use Raj Kumar. Ngathi ngihappy ngokuzwa ukuthi u-ex umsolvile. Ex, mina ngisolve u-ex esikoleni. Yindaba le ndaba ngathi siyingawe nje. Ngiyakhumbula ngitshela ukuthi u-ex angasolveki. Wena uzongisolve. Futhi ubungisolva esikoleni. Hayi ke I'm lost now. Yazi ngiyadida ngempela. Uqonda ukuthini? Khathi usolve u-ex, uthola into e-positive noma e-negative. Hawu ex. Obvious ngithola into positive. Ngoba uthola positive, futhi ukwazi ulungisola. Lento yami nawe i-on. Ex bandla. Please ngicoweka isikelemu. Hayi okay Amu, ngiyakuthanda mina. Futhi kakhulu. Oh ex, yabona mase ushayisa ngamahloni uthi ngithini mina? Ngosiyela kuwena ngaleso sinqumo. Kodwa bengingajabuli ungitshela ukuthi nawe angithanda. Hiwe ex, usithathaphi isibindi esingaka? Yazi wena uyazizwa, uyazizwa. Umuntu ongenza ngibe nesibindi wena, and ngingajabula ukuthi uhlezi ula eduze kwami, khona ngizoba nesibindi njalo. Ngenkathi ngingakafiki mina uba wayekunikeza isibindi. Asiyeke zabanye sikhulume mina nawe. Okusho, uyangithanda? Ngiyacela ex, ngisacela ungidedele ngihambe ngekhaya. Ngizithatha ngathi sisacabanga, and futhi ngizofika kini ebusuku. Hayi ke ex, usuyobona ngendlela obona ngayo. Mina sengiyahamba ngekhaya manje, bye bye. Hayi bo, uyaphi ngalapho? Ikini ngalana nje.